Umkhuluncwane Hebhaz utlalela iba necombo yakho ka2026 bheka nje iyatholakala icombo yentelezi ezimanga ibiza 550 rand nje kuphela kanti icombo umavula kuvaliwe necombo laphana nje uhlanga lenhlanhla uyatholakala ngo500 rand kanti icombo bakithi yomsebenzi yona iyatholakala ngo1500 rand nje kuphela uphondo lenhlanhla nelokuvika izitha lona iyatholakala ngo5500 rand nje kuphela kanti ke ibhande lokuvika nokugqika lona uyatholakala ngo6500 rand nje kuphela kanti uSlay Queen uyatholakala ngo5000 rand nje kuphela kanti icombo yebhizinisi elincane iyatholakala ngo2000 rand kuphela kanti icombo umpindi amshaye yona iyatholakala ngawu500 rand lapha icombo ugada imoto yona iyatholakala ngo2000 rand nje kuphela kanti ibhodlela lenhlanhla kanye necombo nje yenhlanhla yona iyatholakala ngo1500 rand nje kuphela kanti icombo woza yona iyatholakala ngo1500 rand kuphela icombo yokubethela neyokucupha ke Nkosi yami nokuvika lapha izulu iyatholakala ngo3500 rand amahhovisi mabili likhona ihhovisi eliseThekwini lelinye liseGoli kodwa ngicela ukunika inombolo ke njengamanje ezokwazi ukuyifona mfuna ama direction akhona kala eThekwini bathe eDubane shayela inombolo njengamanje 079 710 81 20 ngicela ukuyiphinda 079 710 8120 kanti inombolo yaseGoli madoda yona iyatholakala ke lapha 011 333 0137 ngicela ukuyiphinda 011 333 0137 lapha nje eGoli #ekuphileni.